Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isigaxo sendaba isikhathi uMakhumalo afike ngaso. Yo, abantu badiniwe because uMakhumalo ufikile late kwiphathi kababakhe iphathi akiyo neyakhe. Yena befane sheshe efike ahloniphe isimemo futhi azi nokuthi uhlala uMakhumalo sizohlala. uMakhumalo-ke uthi-ke hawu ehleni bo. I-TV show lena besishutha thina kahle kade ngifikile kwathiwa ngihlale njengoba bakwenza naku-Arishodi. Ngiyakhumbula ukuthi u-Arishodi uMakhumalo wacashwa kwi-event yakhe. uMakhumalo wahlela umcimbi wamema kwi-Arishodi. Ngiyakhumbula uMakhumalo wangafika, wafika late kumcimbi wakhe. Sase ayenzi sense, kodwa wayithi sikhuluma ngento engenzi sense. Kunabantu la bathi makukhulunywa nge-mic, i-mic ebi-on yamayeni ngoba sekukhuluma ubaba wakaCele, sizama ukulungisa iphutha. Kahle kahle bathi sina asicabangi, kahle kahle bathi si-delusional because sizama ukudifenda umayeni. Ake sithi-ke uma iphathi iqale ngo-5, uMakhumalo wafika ngo-8, emuva ko-8, kodwa kade ekhona nje ehleli. Kwafakwa o-producer aba-editor uThando Nesithembu. Bathi asibuke uMakhumalo ngaleso sikhathi, saze sabuka i-bombastic side kaMaCele ukuthi kahle kahle iphathi akuyona eyakho uMakhumalo. Ubu-celebrity lobo benzayo benzelani? Yonke leyo nto bethiwe action cut paste kwacima kwathiwa ikhamera ayisulwe seku-right rolling bek-actwa, okusho ukuthi phela ne-mic yamayeni ebizakala ngoba sekukhuluma ubaba wakaCele bek-actwa. Ngeke ungitshele ukuthi uyayi-understand-a into yoku-editha no-producer ne-production team maku-unkosikazi womunye, mase kuwomunye sekushiwo into ujike uthi wena nina nizenza o-producer bale show. Cha, sayifunda lento ukuthi into yaku-TV yenziwa kanjani. Bayayichaza futhi laba abashuthayo. Yikho sebebhala iy'ncwadi beyibhalela uthisha bethi siyaxolisa wena thisha ukukufaka lapha kwi-drama yaThina Zungu, because uThina Zungu is gospel artist, babumfundisi gospel star. Iyiphi i-drama anayo uma bengazohamba beyovundulula ama-files akhe akudala befake uthisha la engasangeni khona? Bakwenzelani lokho? Bakwenzela lento yokuthi sizobabaza ukuthi umfundisi wenzani. Yingakho-ke ngesikhathi kusukuma ubaba wakaCele ikhamera ilocate umayeni ne-mic nento ezwakalayo, kade thina sifikile laphaya laphaya phathi sabo memorial service. Kwathiwa lana kukhona abantu abangihloniphayo. Angeke ukuthi bonke laba abantu bafikelwe umuzwa wokuthula nje, bona bebengawagqokile ama-mic. Kuthiwe-ke sekusukuma umuntu wakaCele kwathiwa hayibo, kwavele kwanakwa umayeni ukuthi ukhuluma uthini kuleli tafula ekulona, because akulona lodwa itafula ebelikhona. Cha, ngime esikhaleni. Angithi ngifuna ngichaza kanje, ngime esikhaleni. Mina ngilwa nani? Ngilwa nokuthi musani uku-understand okunye ningaku-understand. Kodwa mase ukhuluma nge-disrespect, uMakhumalo ufike late. UMseleko besedabukisa wazi wathi uphi lowo Makhumalo. Disrespect leyo, because iphathi yabani? eyaMseleko. Sesikhuluma nge-disrespect, angithi? Kwase kwaphakama ubaba wakaCele, umayeni usehleka yedwa. Hayibo, uhlekani umayeni ngoba ubaba lo wakaCele into ayikhulumayo azinayo amahlaya. Hawu, indaba umayeni engamlalela umuntu omdala ekhuluma. Ngathi sikhuluma ngokungahloniphi, kodwa mase sihlanganisa lento, hayibo, ayenzi sense yonke lento ephathini. Indaba thina basibukisa i-memorial service, bona basebezenzela iphathi babhiyoza bodwa. Siyazi ukuthi uMaCele uyakwazi ukushaya ithomoya, siyazi ukuthi umayeni uyacula. Hawu yini,
ngizohamba ngiyonifunela amavidiyo umayeni eqashiwe kweminye imicimbi ecula. So umayeni mase kuyiphathi kaMbhemu akasamculeli nje ngisho line abathathu kuphela. uMakhumalo uyahlabelela, ayisekho nje into efuna ukushiwo uMakhumalo. Sebenza ngathi uMseleku nje isigebengu sakwelinye ilokishi elikhulu e-KZN. Lana abantu basaba ngisho nike niyibone lawo ma-memorial service lawo okufika amaphoyisa ngoba amaphoyisa ezogada abangani besigebengu. Ile nto kade siyibuka kuleya phathi yabo uMseleku. Mina ngake ngakubona guys, uthola ukuthi i-memorial service noma umngcwabo nina kufika amaphoyisa ngoba amaphoyisa azoqapha isimo. Amaphoyisa futhi azofuna ubhululo walona ongasekho. Nina nixabe ukuthi hawu indaba lomngcwabo lo ingalo yomthetho iqine kanje. Chabo, amaphoyisa azobheka ukuthi baphi abangani bakhe ukuze amaphoyisa esebenze emngcwabeni ebabophe. Yeyi, ngoba abanye abantu baphila impilo ongeke uze uyi-understand. Uyabo, manje nalapho kuvele kuthuleke abangani bakhe bengasamphelezeli ngoba nabo basaba ukuthi bazoboshwa. Ney'ntombi nazo zisale seyicasha ngoba phela sezothiwa wena lona ade isigebengu. Yindaba sisi wena omuhle kanje ububizwe yini isigebengu? Nayebo leyo mngcwabo leyo lokuqhumisa ibhamu phezulu. Leyo mngcwabo leyo loyo okuvele kufika abantu abaswenkile kuthi kodwa kugcine sekuqhuma isibhamu la emngcwabeni. Leyo mngcwabo kokunye-ke kube ukuthi amaphoyisa semaningi kakhulu nithi hayibo, kanti kwenzakalani? Phambili kuhlelo somabhizinisi, ngapha ngemuva etendeni kwamaphoyisa. Manithi yabo hayibo, amaphoyisa akugcwele la asizungeza lapha emngcwabeni, kwenzenjani? Bebesibukisa into ecishe ifane naleyo because kube nomuncu, kube nosizi, kodwa sisephathini. Nangayibona-ke leyo memorial service, wena ongakaze uyibone awufuni la ku-social media. Khona omunye okwakwasho kwathiwa isigebengu, hey kuhambe-ke, hey ngangiqala yini na guys, nabanye abantu ngixoxela baphila impilo ongayazi. Uthola ukuthi nina nidabukile, kuvele kufika osisi lana ongasaqondi ukuthi lana kwenzani. Futhi Nkosi yami, and labo bhuti basuke behloniphekile. Kanti le kude emadolobheni le koGoli baphila i-surprise life. Uthi umuntu akasekho kuthiwa hayibo kade usomabhizinisi. Kuthiwe kusalalelwa hayibo kwasemanje kwaqina nje ngathi lana kwafika obhuti abangasaqondakali, bona banemali kodwa abaqondakali. Yindaba kanti ubeyisigebengu, eyisigebengu lesi isigebengu esihlonishwayo, hhayi isigebengu lesi esinobuphara. Cha, uMseleku wamenzela iphathi engingayazi kuleyo ade ingxenye yothando nesimo. Namanje ngisamanye ukuthi besiyaphi thina saze samenywa entweni esingayicelanga. Thina silindele iphathi yombhiyozo, kodwa umbhiyozo uklasi. Umbhiyozo wokuthi hayibo bakwesikade nisibuya ku-TV yithi laba nangumseleku. Kodwa ngase ngiyakhumbula kade phela uMseleku efuna ukubalethela i-girlfriend ngenkani. Shuthi-ke bazama ukukhonektha leyo nto nale phathi ukuthi sesamdingelwe, yingakho iphathi yakhe ingathi shu. Hawu iphathi yakhe kodwa sinandaba sizofika. Awu kanti nathi sesiyayibona Nkosi yami, phela sisafunda iy'ncwadi zazisivula umqondo, salalela iy'nganekwane uzakhela abantu. Manje ngeke sihlulwe i-TV show ukuthi cha ayikho phela lento ade niyenza, ayikho iphathi enje ayikaze ibe khona. Nifike-ke la nizoxabana nami nithi hawu kanti amakhosikazi bekufanele abe-cold. Amakhosikazi anikeza umsebenzi, anikeza uMseleku i-cold shoulder ngephathi yakhe. Ngaze ngathi bona hawu sebehlulwa u-5 minutes woxolo. Kade edabukisa uMseleku, edabukisa. Hayi ngaze ngiyibone iphathi enje, kodwa hayi beyingekho shuthi iphathi yakuthandwa nesithembu yethu, ma-viewers of uthandwa nesithembu. Thina bathi-ke sicela iphathi enjena.
Sisalindele nina lana ukudansa, asidansanga phansi singakaze sidanse kuyo. Ngisho no-happy birthday usocula bebethulwa abanye. Awu, i-vibe nje siyithole nguMacele kuphela, engena eshaya into zaDudley, ethi weDudley, edlula laphaya. Esihamba kwi-red carpet yaphelela lapho. Into emnandi asiphindanga sayithola kuleya phathi. Kuvele kwaba usizi, kwaba usizi, kwaba usizi. uMpumelelo esephoqa, uMayeni esehleka, uMaKhumalo esehleli yedwa engathi akazi muntu kuleya ndlu. Hhayi bye bye.